akukho ukukholwa okungenamthetho. Akukho ukukholwa okungenamthetho. Ngizofunda incwadi ka-Exodus 19 from verse 20 to 25. Incwadi ka-Exodus 19 from verse 20 to 25. Ujehova wehlela phezu kwentaba yaseSinayi, wabiza uMose entabeni owayehlele kuyo. Nempela uMose weza kuJehova. Ujehova wayesethi uMose akakhuphukele kuye beno-Aroni, kodwa abaphristi nabantu bengasondeli kuJehova, funa abadumayo. uNkulunkulu wakhuluma onke la mazwi wathi, nginguJehova uNkulunkulu wakho, owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yokugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Amen. Ngifise ukuthi niqonde ukuthi nibona abantu abafana nabantu abaningi masenila. Anilona ibandla elifana na wonke amabandla. Nilibandla lasezulwini. Nilibandla lomuntu ongaqondwa. Nilibandla likamuntu obizwa kuthiwa uJehova. Nilibandla lomuntu oNkulunkulu. Angazi-ke noma ukuthi uNkulunkulu umuntu oqondile yini. Kodwa uJehova wasichaza yena wathi igama lakhe nguJehova. Wachaza yena wathi igama lakhe nguJehova. Kubalekile ukuthi lokho engikukhulumayo nikulalele kahle. Ngoba ngelinye ilanga kuyokhulunywa yini nikhuluma emhlabeni wonke. Lokhu kukhuluma angeke kushintshe. Izizukulwane ngezizukulwane ziyakukhuluma. Izizukulwane ngezizukulwane ziyakuchaza. Kuyofanele kufike isikhathi lapha wonke umuntu owazi uNkulunkulu, wonke umuntu othanda uNkulunkulu, le nkulumo ifike kuye. Ikho-ke ngithi kubalekile ukuthi niyazi ngoba mina ngizohamba ngihambe ngiphele. Nani kohamba efike isikhathi lapho eniphela khona. Kodwa izwi likaNkulunkulu ngeke liphele. Lokhu kukhuluma ngokuthi nginguNkulunkulu, nginguJehova uNkulunkulu wakho, owakukhipha ezweni laseGibhithe, izwe lokugqila. uNkulunkulu usichaza yena uthi igama lami nginguJehova. NginguNkulunkulu wakho owakukhipha eGibhithe, ezweni lokugqila. NginguJehova uNkulunkulu wakho. Niyezwa leyo nto? NginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha eGibhithe, ezweni lokugqila. uNkulunkulu esimkhonzayo uchazwa kanjalo. uNkulunkulu esimkhonzayo wakhipha okhokho bethu eGibhithe, ezweni lokugqila. Usichaza kanjalo. Lento oyikhuluma uNkulunkulu akayikhulumi nje ngoba ingasho lutho. Ichaza ukuthi wehluke kanjani kwabanye onkulunkulu. Lo nkulunkulu esimkhonzayo wehluke kanjani kwabanye onkulunkulu. Ngoba baningi onkulunkulu. Kodwa lo nkulunkulu
igama lakhe Ujehova. Lo Nkulunkulu yilo Nkulunkulu owakhipha okhokho bethu eGibhithe ezweni lokugcina. Nezwa leyo. So into yokuqala uNkulunkulu ekhuluma nathi uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Mina uNkulunkulu ogama lakhe nguJehova. Mina uNkulunkulu owakhipha okhokho benu eGibhithe ezweni lokugcina. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ngithena kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi lokhu ukukhuluma nikwazi niqonde, ngoba kuyisisekelo sempilo yenu. Ukukhuluma oku-identifya uNkulunkulu wakho, ukuthi ubani uNkulunkulu wakho. Hayi, uNkulunkulu wami uJehova. uNkulunkulu wami yilo Nkulunkulu owakhipha okhokho bethu eGibhithe ezweni lokugcina. Yilo uNkulunkulu wami, akakho futhi omunye. Manje lo Nkulunkulu uthi angikhonze yena yedwa. Uthi angikhonze. Kubalekile kini nonke ukuthi nazi ukuthi lo Nkulunkulu wethu wafikela entabeni yaseSinayi. Kungani intaba yaseSinayi ibalekile kunakho konke? Kungani ukukhuluma kukaNkulunkulu wethu kubalekile entabeni yaseSinayi? Ngoba uNkulunkulu wayekhona ngesikhathi so-Adam, uNkulunkulu wayekhona ngesikhathi so-Noah, uNkulunkulu wayekhona ngesikhathi so-Abraham, uNkulunkulu wayekhona ngoJakobe. Yini ebalekile ukuthi lo Nkulunkulu ebe uNkulunkulu waseSinayi? Yini ebalekile kuyo uNkulunkulu waseSinayi? Into ebalekile uNkulunkulu waseSinayi ukuthi uNkulunkulu eSinayi ilapho okokuqala owaqala khona ukuba eziwe yibo bonke abantu ekhuluma. Akaze uNkulunkulu eziwe yibo bonke abantu ekhuluma. Silapha nje sinengilosi uhlaleleni, anikaze umuzwe ekhuluma. Ithina nomkhokheli kuphela esimuzwe ekhuluma. No uNkulunkulu efika ko-Abraham, efika kubo bani nobani abaprofeti, kodwa akaze kwenzeke ukuthi uNkulunkulu eziwe ngabo yibo bonke abantu ekhuluma. Akaze kwenzeke ukuthi umuntu uNkulunkulu abonwe yibo bonke abantu ekhuluma. uNkulunkulu wabonwa yibo bonke abantu entabeni yaseSinayi kuphela. Futhi akabonakalanga ngephutha. Ngenkathi ezobonakala watshela uMose ukuthi abantu abalinde. Mase belindile wabonakala ehlela entabeni yaseSinayi. Wathi ehla kubonakala izinto ezabonakala intaba yagcwala umusi kwaba into esimangalisa. Abantu babaleka bathi no Mose ngeke siluke thina. Ngeke siluke. Kodwa noma basebesho njalo kodwa wakhuluma bamuzwa. Bathatha isifungo noNkulunkulu abamuzwe ekhuluma. Waye ebonakele